Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Zikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni engalolo suku. Ingaza kwethu sikubhekela-ke nje kuyigameko ezibuhlungu ezenzeka mihla namanaka la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni intokazi ebisencane enhle, igama layo uPhiliswa Ndwalane, walaphaya endaweni-ke yaseBhobhoyi ePort Shepstone. Osukwini-ke lwayizolo ekuvele-ke iy'ndaba-ke ezibuhlungu zokuthi-ke utholakele ebulewe eduze nekolishi elikhona kuleya ndawo. Kuthiwa-ke utholakale elele eduze komfula noma emhosheni, inhlabathi igcwele umlomo, nokusolakala ukuthi-ke engathi uqale wanukubezeka ngaphambi kokuthi abulawe. Okuvelile kuthiwa-ke khona ababoshiwe ngaso-ke lesigameko, kubona khona ngisho isihlobo sakhe imbala. Batholakala kanjani na? Kuthiwa-ke kubonakale ngefoni yakhe uPhiliswa komunye wabasolwa. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yaseBhobhoyi ePort Shepstone. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Izikuthande TV izohlezi khona inilethela-ke indaba isematheni usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo nakwi-comment section.